Kuthiwa abaningi oyilunga lama-Blue Nation ethuka wona futhi ama-Blue Nation ngesenzo asenza eqhaweni lawo. Sawubona kuphi nakuphi la kufuneka khona lo mbukiso njengamanje kubingelela yena-ke uMathinta Gcabisa intombi zomqomo lamehla kabanye baqamela imali thuba ngena kwethu ngabe usuku lakho lokuqala langicotshwa nzokulungele upress subscribe button share uphinde comment khuluneka wonke uma subscribe ayikho hamba so asenza ukuthi kuba wena oqala uthola notification uma sikufaka video phambili uma ufuna ukuthola special notification ungakhohlwa ukupress like onguMaxwell lapha ke enkundleni yokuxhumana yaziwa ngoTikTok uvele lo bala waphuma wathi cha noma ungathi iqhawa uyithengele USB noma CD akusho ukuthi ihleli udlala khona buye phela uthi uHluleka ngale ku YouTube na ku Spotify ukuze ke ibalo zeqhawe zizokhuphuka kube sekhala ke nangokuthi ingoma zeqhawe akho ngishaya yodwa ke esishaya iMillion indaba ama-Blue Nation alele yini ngaphandle komusho isikhathi sakho umntana esekhaya ngicela ukuthi ngixhume ngihlale kuyona ke ivideo kaMaxwell ekhuluma nama-Blue Nation ewagxeka ngesenzo sawo. Yabona nina Blue Nation, Blue Nation ngikhuluma nani njengamanje. Nina bawaguqa. Khuluma mina ke isocial endlamlendle. Isocial endlamlendle isiqhwaga sakwaguqa. Ngithi mina Blue Nation sengiqala ukudakelwa iqhawe ke manje. Seniyahlanya ngempela ke manje Blue Nation. Seniyasangana ke manje. Ngitshelwa yimina ke isiqhwaga sakwaguqa. Hey nina zintsha. Yinda umthethweni uningayidlala ingoma zeqhawe nina bodoti. Ku YouTube na ku Spotify. Niyasangana ke manje. Senifuna manje ukuyifanisa nekhova manje na nisupporte ngomlomo manje. Ukugqoka ingubo zeqhawe kodwa ube ingoma zakhe uyidlala kwi-CD lapha endlini yakho akuliphakamisa iqhawe ukuthi wathenga i-CD achaza ukuthi ihlezi udlalana ne-CD or i-USB mawuthenga i-CD wawusupport iqhawe sewalisupporta ke nge-CD ngena manje ku YouTube na ku Spotify udlala ingoma zeqhawe angeke ungitshela ukuthi mina iqhawe namanje sekuphela inyanga iqhawe la release alikakahlanganisi ngisho iMillion elilodwa engomeni eyodwa ni busy lana nenza ama video ngeingoma zeqhawe ku TikTok nenza ama video ngeingoma zeqhawe ku TikTok ayikukhuphula ama views lonto leyo ku YouTube anambeni niyoshaya ama-million lapha ku YouTube nekusangana nini even ngisho ku 600,000 akhona eyodwa ingoma yeqhawe esifike ku 600,000 yena Blue Nation nilele nisangene nimthethweni wezintsha ngazosidakelwa nini ngazosihlanyela nje la ni relaxile manje sesawuhlukanisa unyaka sesenza konke saqeda manje anisadlali ngani ingoma zeqhawe ku YouTube na ku Spotify ni ake nihambe niyodlala ingoma zeqhawe manje hambani niyodlala ingoma kaKhuzani ialbum ethi aliboli icala hambani niyodlala lo album lethi aliboli icala nihambe niyele ku 2021 niyokhuphula ingoma ethi laphana uswayini ngikhuphule lo ngoma leyo iku900 nento ikhuphuleni ishaya iMillion ebese ngidlala ialbum ethi aliboli icala nishaya ama-million lapha ku YouTube niye ukuhlanya nini ulimit useshaya iMillion iqhawa likakashaya iMillion ulimit akanamlandeli useshaya iMillion nina namakhanda amakhulu nithi ningabalandeli ngama-Blue Nation kodwa iqhawa likakashayi ngisho elilodwa iMillion yekani ukungisanganela nina musani ukuhlanya nje Blue Nation kusho mina udindili izokudinsika kwesidikiselo sebhodo elikhulu uma kuhlathi uDegesanti ukuhlala kwentombi engayiphethe kahle kuyawadonsa amehlo ensizwa sikhindikile kithi siyakhumuleka enkululeko nomjolo kubhama izinqe zesidudlu uma ibhantsiwe kusho mina udengezi lomncindi inkuzo emava vihloma ihlaselana ingqondo enqobe ngokuqhasha kuqala ogqokweni abaqobela amaqatha seqolo maqede baqhaqhazela ukuhlehla kwenqamo ongeqhaqhazela kusho mina hambani yodlala ingoma zeqhawe qede niyahlala